Jehova asikho emsebenzini ongekho ebalazweni likaNkulunkulu sisemsebenzini oyintaba yendlu kaJehova iyakuqiniswa esihlokweni sezintaba iza kuqiniswa ibe into eqinileyo ezintabeni zonke ekhona ezimangalisweni ekhona embusweni ekhona kodwa yona ngalesi sikhathi izobe siqinisiwe ngoba yakhiwe endulo ethunywe yedwa yona izophakama kunezintaba. Namhlanje sikhuluma ngoShembe ukhuluma ngama graduate kodwa washo engomeni kungekho lutho wathi ziyawulotha zonke izizwe leyo phuma bengathanda bethanda kothi mabahambele kuyo abantu kuyakuthi ngalesi sikhathi bonke abantu banqamule amazwe manazaretha ingcwele ukhona nomuntu ongafuna uShembe kulesikhathi namhlanje yakho yazi nginixoxele ngeke ngaphelezela umunye umndeni ngiye kubaba kodwa ngithenga iphambi kwababa ngabona kushoshela insizwa yomlungu ishoshela nomntwana omncane ongaka le insizwa yomlungu yafika ngikhuluma ukuthi kuyakuthi ngalesi sikhathi siqinisiwe le ntaba sinazo zonke izinto uyabona manje uShembe usesigabeni sokugcina emhlabeni yashoshela le insizwa yebhunu ihamba nomfana wayo wafika ngalesikhathi ngikhuluma mina sengifaka ukunikela ukubika laba bantu engibabikayo uthi baba qala ngalaba yasihlehla yancika ngesituli yasazi isituli sonyazi isihlalo wathi seyihlahlela nje wancika umnikazi weinto zonke esihlalweni sakhe useshilo wathi qala ngalaba ngiqala ngalaba ngibazelaphi angaze ngababona ngibona ngabantu nje bethi phela makuyiwa kubaba kuhanjwa ngegaba kodwa laba zange igaba bayilinde angathi noma uyena wathi sondelani ekhuluma nenhliziyo yabo kodwa uye ngoba mase befika sebekhuluma uthi bathini mfundisi sengibabuzile phela ngithi baba bathi banenkinga umntwana uphethe isifo sokudinwa uthi baba isifo sokudinwa baba uthi kahleni bo ngithi baba ayikho engizoyisho nami sekumnyama manje uthi ngizothini ngoba ubuza nami into engakaze ngizwe wawasizwe isifo umlungu seshilo wathi lo mfana is getting angry every time uthi baba ombuze khuluma udokotela wasezulwini uthi ambuze ukuthi udine nini ukuthatha lo mntwana amyise kunina ngithe ngisamphelezela ngombuzo umlungu wangena wathi ophuma kwalo mntwana angikhulumeke ngalabo abantu nale ndaba labantu ngithi kini incwadi kaMikha ethi ngalesi sikhathi kuyawuthi bonke abantu hambele khona futhi izizwe eziningi ziyakuza yes izizwe eziningi ziyakuphi ziyakuza zisho ukuthi zanini sikhuphukele entabeni kaJehova uzosho zona izizwe zithi zanini sikhuphukele onyazini ngoba akekho omunye umuntu okhona emhlabeni azikho futhi nesinye isidalwa akekho futhi nento esithixo ekhona ekhonzwayo isabele nesiza abantu uShembe kuphela khona emhlabeni amen onyazi lwezulu I'm sorry ukuthi ngithi khona abaphatheke abathi baba phuma ebholeni manje angifuni ukungena ukuthi kwenze njani ngoba ngizosuke abantu bajabule kakhulu abanye bangajabuli kodwa sebebhalile bathi baba kuma status onyaza lusiza liphuma ebholeni ngoba lo nkulunkulu utshelwa manje enze manje lonto akanendaba wena noma singazondana siye nawe phambi konyazi akuzosho unyazi noma lazi ukuthi siyazondana ukuthi lo angizomsiza lo ngizomsiza lisiza wonke umuntu ngoba into yabantu bonke uShembe unyazi lwezulu amen kusho indlu kaThixo kaJakobe yabonga mfowethu namhlanje isikhathi sethu unothenlo isikhathi sethu siphambi konyazi unyazi esiqiniso esihlanu abathengiswa ngalo abafana babesina naye ephakameni ngesikhathi sakhe wathi bafana naye ngizoshusitha ngale ngokuya sengimusha isikhathi sethu siphambi kwaShembe number 1
esiqwini sesihlanu athembisa ngaso umhlaba la yonke into ekhona emhlabeni ethi sifuna unyazi lwezulu. Amen. Uyazi ngamzukwane ubaba eqala ethi ngibhekeni kahle mina nguShebe mina. Eshintsha yonke into khona into okwazi ukuthi zonke zenzeke. Ethi hey Philizani lo muza ngizi. Ngibhekeni kahle mina ngengene lapha Philizani la can't stay. Athi susani lendlu niyakhile niqedile iyintsha efika ngena kuyona wathi ufuna ukubuya lendlu nisusile nayibeka lapha. Wawungazi ukuthi lezi zinto uzenzelani kanti uyasifundisa ukuthi yonke into manje isilapha eNazareth azikho into ezi. Score. Uma ubheka wena embusweni ekhona ukhona umbuso othuli njengana lo wonyazi. Ngoba noma ngabe sigula kangakanani kodwa ubesana phume sikhohlwe sihala sithi amen ake nisho lonke amen uyesabeka. Noma ngabe sigula kangakanani kodwa mekaqhamuka siphingana khona siginqe phansi ngoba suka sekuvela into yethu yasezulwini. Isesikhathini ke bazali bethu nani bodadewethu nani bafowethu isikhathi manje sokuthi ibandla likaShembe okwathiwa kuye njengoba ngifunda incwadi kaMika wathi kuyathi ngaso sikhathi iyaqiniswa lentaba zonke izozambele khona isikhathi sokuthi uShembe mabefika bonke abantu bamfike enazo zonke izinto.